Akuvama umusa, akuvama ibusisi kama kuPastor lo ubuyachaza amaphupho. Inamba yami isenze kuphela ngoba umlandeli we-channel lokuyimember channel kuphela so 9-5 ntambama kuphela. WhatsApp uyangifonela kuphela from Monday to Friday kuphela. Saturday abantu abayisabatheni beyosabatha, Sunday abantu abayisontile bengangifoneli. Sibheka la ulungile emhlanga adami imkhulu ngicela ukuza ukuthi kuqala phupha ushawe i-stroke asilungise spelling angena omkhulu Pastor ngiyacela ube abantu address kuPastor baningi abantu ababesha i-stroke sibashaya ngempela ukuhamba kwesikhathi. Kodwa kasenze kanje lento yokuphusha i-stroke. Izathu zokuthi uphupha i-stroke zaba u4 emnazo. 1, ngokujwayelekile uma uphupha une-stroke sisitshela njengophawu olubi uma sikushaya. Lokho kusho ukuthi kungenzeka uyaxwayiswa la ukuthi kumele uzame ukugwema ingcindezi nokukhathazeka kanye nokucabanga kakhulu, ngoba kungenjalo uzozithola usushaywa i-stroke, isifo sohlangothi esiZulu. Samuel oqala 25:37 kwathi ekuseni uNabali esesangulukile umkakhe wamtshela ngalezi zinto, washawa uhlangothi futhi wakhubazeka. Okay, sikhona i-stroke esiza ngenxa yengcindezi, ngenxa yokucabanga kakhulu, ngenxa yokuthuka, ukutshela izinto ey'nkulu. 2, kwesinye isikhathi uma uphupha une-stroke kuwuphawu olubi uma siwushaya, sikushayile. Lokho kusho ukuthi kungenzeka kumele uqaphele uphinde ukhuleke ngamandla, uphinde usukume uthole-ke nosizo ngoba kunomuntu oyisitha okugadla ngemithi enamandla ukuze wena ushaywe i-stroke. Ilokhu abantu omunye ngathi wena bafuna ukukushaya ngempundulo, omunye ngathi bafuna ukushaya ngekukhahlisa ngenyoni, kuze ngethema umuntu ayisebenzisayo, kodwa ila khona kunemithi esuke ihlanganiswa ukuthi wena ugcine ushaywe i-stroke, isifo sohlangothi. Okay, 3, asibheke ngokwesintu-ke. Uma ngithi uphupha une-stroke kuwuphawu olubi uma sikushaya noma sikushayile. Lokhu kukhomba ukuthi kungenzeka ngaba yithongo noma-ke idlozi esuke seliculukile likhombisa ukuthi lizokuthethisa likushisela ulaka, ugcine usushaywe i-stroke wena ngoba kukhona ithalo ongakwenzi kahle noma okwenzayo okungafanele ngabe uyakwenza. Asivale kanjena. Number 4, kuyenzeka uma uphupha i-stroke kube uphawu olubi uma sikushaya. Olungasho ukuthi kungenzeka nje uzobhekana nezishayo-ke zikaNkulunkulu, uzobhekana nolaka lukaNkulunkulu, uzobhekana nempiliselo kaNkulunkulu ngenxa yey'phambeko zakho. Izikronikha zesibili chapter 21:14. Bheka uJehova uyakushaya nokushaya okukhulu abantu bakho nabantwana bakho nomkakho nayo yonke impahla. Wena wehlelwe isifo esikhulu, isifo sezibilini. Siyabonga. Besibheka la uphupha ushaywe stroke, uphupha nani nesifo sohlangothi.